Hayi indaba endala imfica abadala ngiyafica. Ukubhavumula kwezingweni ezingwenyama zimemeza izizukulwane sakakhetha umthandayo. Ngoba ibona abalandeli bebhodwe eliconsayo. Ngabalingani benkemane, ngabashayi besingqame elithambama laba sebevele bahlala bazinza komashonisa. Lize liyozilahla kunina izinkomo zingabuyile enkanjini ngosopolitiki basesportini. Kwamama ongazalanga, kwasango liyazivala, kwabhodwe laziwa ngumpheki wakhuza wabazi nokuhlupheka ebona ikati isondela ngaseziko efisa ukuthatha isidikiselo salobhesena kade onana ngawo impuphu aphebeza ikati lisuke ngaseziko. Kodwa amajongo ekhona egcola ibala. Lana ukamama ongemama ngobuthi kwesakhe isibeletho wafunda amabululu mzukulu. Indaba yalo mama kayisakhuluni sixoxa ngomkhuleko. Ngoba njalo unamandla umkhuleko. Angeke ke nwazi nina ngoba nukukhumbula njalo masenihluleka. Nina uNkulunkulu senamphendula iphilisi lekhanda. Nimkhumbula kakhulu uma kubhlungu ekhanda ekhaya noma senikhaya. Ukhala lo mama osaphenduka umtshingo ubethwa ubani ngoba ingane zakhe izikhonjwa kanhliziyo ngisi. Uthi yena uyasola akazalanga kepha wabola amathumbu. Siye sisendlala simlandela ngebumva njengethunzi lokufa lo mama. Uthi lezi zingane asifuni ukwenza lutho lapha ekhaya, ziphuma emva kwendlu ngisho kusetshenzwa kuze kudumisa isalikazi ebaleni nikhona ngabe niqondile. Lo muthe nugaya ingabe nithi uyophuzwa ngibani. Abafuni lutho ke laba baconsi phansi phela isho kunetiye lapha ekhaya bafuna ukusebenza ingani sebeyasebenza. Yeka izithembiso zabo bengithembisa ukungilamulela lolu dlame nolaka lendlala kade ngililwa mihla namalanga ngibakhulisa. Kwala ngisho kwamakhelwane ke befikile. Thu akushoniwe kwamakhelwane bafike bahlale ezimontweni zabo namabhodlela abizayo. Uzona lezi zimonto bazukulu bami mina ngaze ngasigibela. Kodwa yikho ke intombazane lapha endaweni engakazi igibela. Uthi ngelinye ilanga egula udondolozele waze wayofika emtholampilo. Uthi mina ngazi ukuthi iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoka izinsuku zakho zande ezweni. Laba sebehlonipha abangani babo ukudlula abazali babo ukuthi sibangani abangani bawo mina kangazi. Ngoba uthi omunye uzonda uyise ngenxa yolimi likanina olulele ukhontalala nenkwethu yakwanzondo. Mina ngazi ukuthi ingxabano phakathi kwababa bakho noma wakhe ayihlangene nawe akusilo nje idokwe ligayelwe wena lelo. Kodwa ke ngaliphuza ngoba senayiphatha vele. Uthi lo mama uyasola yena. Uthi lo mama uyasola yena. Lona wathi ukuzala ukuzelula amathambo wayikhuluma ngamaphi ngoba awakhe amgubhela igodi esadlala inhlavana maqede behlisa ngesavana. Uthi ngisola imvana. Uthi ngisola imvana kaJuda ngokungisikaza ngesibeletho sakalashi. Uthi ngoba ngelinye ilanga ngifuthe impempe baze bazikhipha zonke sibayeni izinkomo zelobolo likaThunjana. Yes. Ngoba lapha ekhaya sengasala dengwane ukhala ibhungane lapha ekhaya. Uthi sekunokuvakashela uThekwane ulokhu ugide njalo kuze kusekuseni. Uthi ngelinye ilanga uThekwane ungimemeze kwaze kwasekuseni ngithe mangivuka ngezwa ngamazwi omakhelwane ethi phuthuma. Phuthuma mankosi, phuthuma mankosi, uphuthume nomlahla nkosi uzobheka kusizona izingane zakho lezi. Ngithe mangifika laphana emgwaqeni ngithi ngiyafika. Awu ngafike ngaqonda ukuthi ibalala kaMcintswane emathuneni livele lakhetha ubaqoqa labashanela. Abashanela labafaka egodini vele izibi ziphelele emgodini. Igodi bese libafanele osanele. Sasho sakhali salikazi saseMpopomeni. Saphakamisa isandla somncele. Sathi mzukulu nina nihlulwe ukulalela isisho sashi isisho eqaleni sathi eyomile iyaziyela manje izingane zanamhlanje abazali bazo bayaziphelezela kwampilo ingakho siphuza ukuthomba kwampilo.
Manje-ke nami ngithi hlonipha. Kuhlonishwa kabili, uhlonipha umhlaba nomhlaba uzokuhlonipha. Manenze njalo. Ngiyobonga nasemaphakadeni. Bathandeni abazali noma bengenalutho. Manenze njalo. Ngiyobonga futhi nasemaphakadeni. Bakithi ngizwe umoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo. Kanti nepensela bengibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libika usizi ngabe sengehlela ngezantsi imo wakho nalipheli ngezantsi lithi imbongi yosizi. Hayi, boy. Letha phela.